Sanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu. Sithe futhi asiphinde simlande ubaba uCekwane azosishumayeza phansi kwesihloko esithi Izimpawu Zabakholwayo. Eshumayela sisele encwadini yabaseGalatia chapter number 5 verse 22 kuya kuverse 23. Siyathemba ukuthi nizobusiseka. Nginibingelele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Izwe ngifuna sibukisane lona namhlanje incwadi kwabaseGalatia chapter 5 verse 22 kuya kuverse number 24 ofundeka kanje. Kepha izithelo zikamoya ziluthando, nokujabula, nokuthula, nokubekezela, nobubele, nobuvi, nokukholeka, nobumnene, nokuzithiba. Akukho mthetho omelana nalokho. Verse 24. Kepha abakaKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama kanye nokuhuheka nezikanuko. Namhlanje ngizokhuluma ngokuthi simbona kanjani umKristu woqobo. Simbona kanjani umKristu woqobo. Abanye bangawuphendula kalula nje lo mbuzo ngokuthi hayi umKristu lo muntu nje okholwa uJesu. Noma umKristu umuntu oyesontweni. Noma umKristu umuntu owenza imisebenzi ethile, ngabe imisebenzi yokushumayela, imisebenzi yokunikela, nemisebenzi nje ethile ehambisana nokukholwa noma nenkolo. Kodwa lo mbuzo awukho lula kanjalo. Awukho lula kanjalo. Ingakho izwi likaNkulunkulu lithi akusibo bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni kaNkulunkulu. Kwincwadi kaMateyu chapter 7 verse number 21. Lawa ngamazwi kaJesu Kristu uqobo. Akusibo bonke abantu abazibiza ngamaKristu abangamaKristu ngempela. Abanye bazimpisi ezimbathe isikhumba sefu. Abanye bayazenzisa. Abanye badukisiwe ngenxa yabafundisi bamanga. Akusibona bonke abathi inkosi inkosi abayobona umbuso kaNkulunkulu. Ngoba akusibona bonke abakusho ngokweqiniso ukuthi uJesu Kristu inkosi. Akusibona bonke abamlandela ngokweqiniso uJesu Kristu. Abanye bamvuma ngokwemilomo yabo kodwa ngemisebenzi yabo bamphika. Uzathi uJesu Kristu chapter 7 kaMateyu verse 16 athi badukisiwe, bedukiswa ngabafundisi bamanga, besathi siyobabona ngezithelo zabo. Namhlanje ngizokhuluma ngezithelo zikamoya noma uphawu lokuba umzalwane wangempela. Umzalwane lo muntu othela izithelo zobuzalwane. Kule incwadi kwabaseGalatia chapter 5 sibona izimpawu zalabo abakholwayo kanye nezimpawu zalabo abangakholwa. Sibabona ngani laba abangakholwa? Sibabona ngemisebenzi yabo. Uqala ngayo kuverse number 19 uthi kepha imisebenzi yenyama isobala. Lena imisebenzi yalabo abangebona abantwana bakaNkulunkulu. Laba baveza lemisebenzi le bazisho bona ngemisebenzi yabo ukuthi abasibona abantwana bakaNkulunkulu. Enduthi umpostoli uPaul ubufebe nokungcola namanyala nokukhonza izithombe nokuthakatha nobutha nokulwa nomona nokuthukuthela nokubanga nokwalana nokwahlukana nomhawu nokudakwa nokuxokozela nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho njengalokhu senganitshela ukuthi abenze onje abawukulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Abenze onje abasibona abazalwane ngempela, abakholwa futhi abawulidla nefa lombuso kaNkulunkulu. Kodwa la sifunde khona uverse 22 no verse 23 izimpawu zalabo abakholwayo. Nalabo abakholwayo asithathi nje kuphela amazwi abo, sibabona ngezithelo abazithelayo. Awukwazi ke wena ukuzibiza ngokuthi umKristu bese uthela izithelo zalabo abangakholwa. Awukwazi ukuzibiza ngomKristu bese empilweni yakho uveza izithelo zikaSathane. Ngisho ingane umithathwa iswa komunye umuzi beyiqhubha intombazane, bathi mabeyifika kulowo muzi loyo bese kuthiwa iletheni sike siyibone ukuthi kona inazo yini into efana ngazo nala ekhaya. Uma ifana nala ekhaya kusho ukuthi lengane yala ekhaya.
Kodwa sikwazi ukuthi lengane siyibize ngokuthi yala ekhaya bese ifane nomuntu wakamakhelwane noma ifane nobaba wakamakhelwane. Uma kwenzeka ishiwe ingane ukuthi yala ekhaya kodwa ifana nobaba wakamakhelwane, kuleso simo leso sinjalo umama kumele ukuthi achaze ukuthi ingane ifana kanjani nobaba wakamakhelwane. Umbuzo uthi ufana nobani wena? Ufana noJesu noma ufana noSathane? Umphostoli uPaul usibekela indlela ezimbili, usibekela impawu ezimbili. Khona laba abafana noJesu Kristu, khona laba abafana noSathane. Abafana noJesu abakaJesu, abafana noSathane abakaSathane. Iqiniso leli lingasoze laphika. Ukukuvezela nje ukuthi bekwenzakalani kulamazwi umphostoli Paul esibhalela wona. Paul ufike eGalatia wafundisa ivangeli, and ivangeli lithi umuntu usindiswa ngokukholwa kuJesu Kristu kuphela ngaphandle kwemisebenzi. Uma eqeda ukufundisa ivangeli ube nokugxeka okukhulu. Kukhona laba abamgxekayo ukuthi uma ufundisa abantu ukuthi ayikho imisebenzi ekumele ukuthi bayenze, basindiswa kuphela ngokukholwa, wena uzodlisa abantu isono, uzovula intuba yokuthi abantu baziphilele noma ikanjani. Umphostoli uPaul bemgxeka ngalamazwi, uthatha lethuba kuGalatia chapter 5 no chapter 6 ukuzivikela, and indlela azivikela ngayo ukuthi laba abakholiwe uJesu Kristu abasoze baphile esonweni nakanye. And into ebenza ukuthi bangaphile esonweni akusiyona imithetho yabantu nemithetho ethile ababanjwe ngayo, kodwa ukuthi banomoya oyingcwele. And umoya oyingcwele kaNkulunkulu udala izithelo ezintsha kubo okuyizithelo zakamoya. Abazalwana abasoze baphile esonweni. Namanje bakhona abantu abayiqeqebana abaphumile behambe befundisa ukuthi umuntu ulungisiswa ngokukholwa kuphela kuJesu Kristu, mase beyifundisile leyo nto bese bahambe bophila ezonweni. Umuntu uyababuza ukuthi indaba niphile ezonweni, bathi hayi vela sisindiswa thina ngemisebenzi, sindiswa ngokukholwa kuphela kuJesu. Akusenendaba ukuthi uphila kanjani. Kunendaba ukuthi uphila kanjani ngoba laba abasindiswe ngomusa ngokukholwa kuJesu Kristu abakwazi ukuphila esonweni. Into ebenza bangakwazi ukuphila esonweni ukuthi banomoya oyingcwele kubona. Umoya oyingcwele uyena odala izithelo ezintsha. Izithelo umoya oyingcwele azidalayo kubo akusafani nalezi izithelo lezenyama ezukuphila impilo ephambene noNkulunkulu, ezukuphila impilo esesonweni, kodwa izithelo uNkulunkulu azidalayo izithelo ezintsha, and lezo izithelo lezo izithelo zobungcwele. Fisa nje ukukuvezela indlela umphostoli Paul aliveza ngayo futhi leliqiniso kwincwadi kwabaseRoma chapter number 6. Nakhona kwincwadi kwabaseRoma chapter number 6 ubekade ekhuluma ngevangeli likaJesu Kristu. And uma eseqedile ukushumayela ivangeli likaJesu Kristu kwakhona futhi laba abamphiksayo bethi wena ufundisa abantu ukuthi baphile esonweni uma ushumayela leli vangeli. And umphostoli Paul ubuza kanje lo mbuzo kwincwadi kwabaseRoma chapter 6 verse 1. Uthi ngakho siyakuthini na? Sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na? Verse 2. Cha nakanye. Cha nakanye. Umzalwane akakwazi ukuphila esonweni. Yindaba umzalwane engakwazi ukuphila esonweni. Impendulo ithi thina esafa maqondana nesono singabuye sihambe kanjani kuso na? Zimbili impendulo ezenza ukuthi noma ezisifezela ukuthi umzalwane akasoze aqhubeke esonweni. Impendulo yokuqala ukuthi umzalwane unomoya oyingcwele and umoya oyingcwele udala izithelo ezintsha kuyena. Kodwa impendulo yesibili ukuthi umzalwane wafa kanye noKristu Jesu, wafa maqondana nesono, wavuselwa ekuphileni okusha, and loyo okufile maqondana nesono wavuselwa ekuphileni okusha angaphinda phile kanjani esonweni? Umzalwane akusini yena noma ubani. Umzalwane ilo umuntu onomoya oyingcwele. Ilo umuntu loyo oveza izithelo zakamoya empilweni yakhe. Ziwunani izithelo zakamoya esiyibona kulama verse esifunde kuwo? Uthando, ukujabula, ukuthula, ukukholwa, ukubekezela, ububele, ukulunga, ubumnene, ukuzithiba. Umbuzo kumele siyibuze wona, ngabe zikhona yini lezi zithelo kuwe? Ngabe zikhona, ziyakhula futhi empilweni yakho lezi zithelo? Eziphi izithelo zithelayo?
Ngabe uthela lezithelo zenyama esikhulume ngazo noma uthela izithelo zakamoya eziyithelo ezikhona kubo bonke abantu abakholiwe uJesu. Uma zingekho lezithelo futhi zingakhuli kuwe lezithelo ngenxa yokukholwa uJesu Kristu, kungenzeka ukuthi awuyena umzalwane. Kodwa futhi singaphinde siyibeke ngalendlela, uma zikhona lezithelo kodwa ungakholiwe uJesu Kristu, awuyena umzalwane. Ukusindiswa kugona ukusindiswa ngemsebenzi. Noma ngabe imisebenzi yokulunga imbala ayisilungisisi phambi kaNkulunkulu. Lezithelo ziyithelo zokukholwa kuJesu Kristu. Azikwazi ukuhlukana nokukholwa uJesu Kristu. Ziyiqiniso kuphela kulabo abakholiwe uJesu Kristu. Okunye singakubheka ukuthi uma zingekho lezithelo kodwa uzibiza ngomzalwane, ngoba naku mhlambe kukhona izinto ozenzayo esontweni noma wenza imisebenzi ethile yenyama, unesizathu sonke sokuthi ungabazi ukukholwa kwakho. Umzalwane lo muntu okholiwe uJesu Kristu, kodwa umzalwane yilowo muntu othela izithelo. Ukukholwa uJesu Kristu kuphela kwanele. Ukukholwa uJesu Kristu okusindisayo yiloko okuveza izithelo kumzalwane. Yiloko okuveza impilo eshintshiwe, eshintshwe uNkulunkulu. Yiloko okuveza ukusebenza kamoya empilweni yomzalwane. Incwadi kaJohane uchapter number 15 fisa ukufundela wona lamazwi uverse 1 kuya kuverse number 7. Uthi uJesu Kristu, mina ngingumvini woqobo, ubaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Kephi lelo nalelo elithela izithelo uyalithena ukuze lithele kakhulu. Nina senihlanzekile ngenxa yezwi engilikhulume kini. Hlalani kimi nami kini. Njengokuba igatsha lingezithelo izithelo ngokwalo kuphela uma lisemvinini, kanjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, loyo ke uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Uma umuntu engahlali kimi, ulahlwa ngaphandle njengegatsha bune. Lawo magatsha bayawabutha bawaphonse emlilweni ashe. Bonke abakuKristu Jesu, bonke abakholiwe uKristu Jesu, bathela izithelo. Ziwu-9 lezithelo umpostoli Paul asivezela zona eziveza ubuzalwane. Umbuzo, ngabe zikhona yini kuwena? Ngabe ziyakhula yini kuwena? Ngabe ziphi izithelo ozithelayo? Ngabe uthela izithelo zakamoya noma uthela izithelo zenyama? Uma uthela izithelo zenyama, unalo lonke ilungelo lokuthi uyingabazi insindiso yakho. Kodwa uma uthela izithelo zakamoya ngokukholwa uJesu Kristu, unalo lonke ilungelo lokuba ukholwe ukuthi ungumzalwane. Ngiyanibiza namhlanje, nginibizela kuKristu Jesu. Ukukholwa akusikona nje ukuya esontweni, akusikona nje ukuthi uyalibiza igama lenkosi. Baningi abalibizayo igama lenkosi, kodwa ngelinye ilanga inkosi eyophuma ithi dedani benzibobu bakunazi. Uphendukile nezolweni zakho, uyakuveza nokulunga okuya ngokukholwa uJesu Kristu. Phenduka namhlanje ukholwe uJesu Kristu ukuze izono zakho ithethelele, ube nokuphila ukuphakade. Amen. Siyabonga kakhulu kuba umfundisi uCekwane othatha isikhathi sakhe namhlanje washumayeza. Sibonga kakhulu nakunina nonke enisipha indlebe nalalela inshumayela namhlanje. Siyathemba ukuthi ngokwenza lokho nikwazile ukuthi nibusiseke. Inshumayelo kanje ziyatholakala ku YouTube na ku Spotify, Amandla Ensindiso Podcast. Siyatholakala futhi na ku email ku Gmail, amandlaensindisopodcast@gmail.com. Ningakwazi ukuthi futhi niphinde niphawule lapha ku YouTube endaweni zokuphawula, so bese siyaphendula uma ukuthi khona imibuzo eninayo. Inkosi inibusise.